Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda ukubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu oyinkosi, uJesu Kristu oyinkosi, uJesu Kristu oyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele. Siyamdumisa, akekho ofana naye, akekho njengaye. UNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Uthi izulu liyisihlalo sakhe bese umhlaba ube yisenabelo sezinyawo zakhe. Udumo lonke silinikeza yena, uJesu Kristu oyinkosi. Ngiyacela ukuthi siqale ngokukhuleka, ngingakakhulumi lutho, ngingakasho lutho, ngoba angazi nami namhlanje ukuthi sikhuluma ngani, ngoba kugcwalisiwe kuningi, kodwa ngiyathemba ukuthi umoya ongcwele uzosihluzela khona, sikuthole kukahle, ku-right, kuvuthiwe. Asigoqe sikhuleke, uJesu Kristu oyinkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga nangalolu suku lwanamhlanje osiphe lona. Siyabonga ngothando osithande ngalo. Siyabonga ngoba uNkulunkulu wethu osenzela izimangaliso, osenzela izinto. Akekho ongalinganiswa nawe. Sibiyeleke usigcine ngamunye ngamunye ekhaya lezwi nemindeni yethu. Sibiyele usigcine ngamunye ngamunye entabeni yendlu kaJehova nemindeni yethu. Siyabonga ukukhonza uNkulunkulu ka-Abrahama, uNkulunkulu ka-Isaka noNkulunkulu kaJakobe. uNkulunkulu odala izulu walendlala njengendwangu, owudala umhlaba ophanyekezeni. uNkulunkulu ogqoka amandla njengengubo, uNkulunkulu wethu owembethe inkazimulo. Hawu lo Nkulunkulu umhlaba wonke ungowakhe nokugcwala kwawo. Sikhonza uNkulunkulu oyisimangaliso, othi uma yakhe izindlu zakhe imishayazo ayibeke phezu kwamanzi. Uhamba ngamaphiko omoya, owenza amafu abe yinqola yakhe. Siyambonga lo Nkulunkulu wethu ngoba wenza izingelosi zibe imimoya, thina uqobo lwethu asenze sibe ngamalanga bomlilo, ngoba yena ungumlilo oqothulayo. Oh, siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga, siyabonga. Udumo lokufanele longolwakho, izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu oyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa, akekho njengaye, akekho ofana naye. Njengoba ngithi angazi kuzokwenzakalani ukuthi kunezinto engizinikeziwe ukuthi labo abasheshe bakhohlwe baqwashiswe. Sikhulumile izolo ngezimpi esibhekene nazo kakhulu eziqondene noBaba uNsibande, kodwa-ke angikho lapho, ngisekuthenini niyambona yini uNkulunkulu owazi phambili simkhonzayo. Emavikini ngicabanga amathathu noma inyanga noma isikhathi esingakanani noma kungaphezulu, uNkulunkulu besifundisa ngabaphika uKristu. uNkulunkulu besifundisa ngongenamthetho, kanti kuzothi maduze bese kuyenzeka. Sekuyenzeka njengamanje, kuliwa nevangeli likaNkulunkulu. Uma ubuyisa ingqondo yakho nje enhle ephelele, uma uzibiza ngomntwana kaNkulunkulu uthi uyakholwa, ulwa kanjani nomuntu okhuluma izwi? Ulwa kanjani nomuntu okhuluma izwi? Umuntu osebenzisa izwi likaNkulunkulu baphila abantu, Roma 10:9 loyo, nomkhuleko May 18. Ulwa kanjani nalowo muntu? Usho kanjani uNkulunkulu ukuthi lowo muntu akaveli kuye? Onjani lo Nkulunkulu ophikisa izwi lakhe? Awuboni yini ukuthi umphika uKristu lo? Awuboni yini ukuthi umuntu ohlasela abantu abathi uJesu Kristu uyinkosi, ingoba akayona inkosi kuye? uJesu ukhulumile ngaleyo nto kuJohane chapter 16. kuJohane chapter 16, laphaya kuvesi 2, kodwa siqale kuvesi 1. Lithi lokhu ngikukhulume kini ukuba ningakhubeki. Bayakunikhapha emasinagogeni, yebo,
siyeza isikhathi sokuba lowo onibulalayo uyakuthi ukhonza uNkulunkulu. Angiyazi le voice note, angilalelile, kodwa ngiyazi ukuthi okhulumayo uthi wambulelwa uNkulunkulu. Exactly lento uJesu uthi abanibulalayo bothi bakhonza uNkulunkulu. Ukubulawa phela lokhu spiritually akhona okwenyama. Uvele usukele umuntu nje umgxeke ukhulume yonke into. Okubuhlungu ngaphezu kwakho konke engimdabukela ngakho ukuthi aphenduke wayengekho uNkulunkulu engibiza. Akazi kwathiwani kimi. Okokuqala lokho. Wayengekho uNkulunkulu ekhuluma nami ngevoice ethi angakhe le group le. Ngisileke nje ibandla. Wayengekho uNkulunkulu ekhuluma nami kuqala ulayini. Kwakuse-3 weeks ngikhumbula kahle. Athi umuntu mayikhala athi ujahile bese ngithi mina hayi ngimzamele ngimshutheke. Kwakuvele kukhuluma izwi kimi elikhulu lithi onjani lo, ngoba mina uNkulunkulu abantu bayalingana. Onjani lo mngenisa kulayini? uNkulunkulu waba aware ngolayini okhulayo. Nami ngalahleka ngaxakeka, abaprofethi abanye baze bathi uNkulunkulu uzokunika omunye. Waqhamuka uNkulunkulu wathi akekho engizokunikeza yena. Wena wedwa wenza le nkonzo entabeni endlu kaJehova nasekhaya lezwi. Wathi amabandla amaningi ami awile ngale nkonzo, ngoba abanye bagcine beyisebenzisa ngokuhleba inkonzo yokuvuma izono. Abanye bavumisa abanye izono bengekho ngcwele, bese bayalimala. So la ngifuna kube wena kuphela. Batshela abantu babhale phansi. Uma esebhale phansi nguNkulunkulu mina ngiyabona ngizomthethelela bese ngiphendula isicelo sakhe. Babengekho laba bantu abagxeka iQ, laba bantu abagxeka ukuvunywa kwezono. Abazi ngempela abalwa nobani. So-ke mina ngiyamazi engimkhonzayo. Ngiyamazi ongibizile futhi ngiyamazi wathini kimi. And ukuze kube manje uthembekile, kudalwa yini abantu banelokubhukha bezwe iphisi enhlizweni zabo? Ebhukhile nje umuntu waqala wabhala ezukuthuleka komthwalo. Kwenziwa yini lokho? Ngoba umnikazi wezwi uyena othe akwenziwa. Akwenziwa ubaba uNzibande. Angikwazi mina ukuthula umuntu umthwalo kamoya. Mhlawumbe ngingawuthula owenyama uma uthwele ibhakede ngikwethule, noma uthwele isuitcase ekhanda ngikwethule. Angikwazi ukwethula umoya. Angikwazi. Manje abazi ukuthi benzani. Okwethu ukubakhulekela sithi Nkosi bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Hayi, abakwazi ngempela. Bahambe kabi-ke this time around. Abakwazi abakwenzayo. Kodwa-ke sizobashiya ngeke sibanake. uNkulunkulu ubetha nginikhumbuze ukuthi niyazini ukuthi siphume ey'nkonzweni bekhulunywa ngomphiko uKristu. Usevelile-ke manje. Uyalwa. Lithi iBhayibheli ongavumi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ufikile enyameni, ungumphiko uKristu. Manje olwa nathi sithi uJesu Kristu uyinkosi, umphiko uKristu phela loyo. Akunanazwa nje. So-ke yikho ngithi-ke bambelelane kulokho enikufundile. Bambelelane kulokho enikuzwile. Ngoba one day vele ngizodlula emhlabeni. uPaul evalelisa kwizenzo chapter 20 verse 28. Uthi isikhathi sami sesifikile, sengiyanikelwa. Kodwa ngifuna ukunitshela ukuthi kuzongena impisi zigqokiswe kwezimvu la ebandleni. Uthi kuzovuka amadoda phakathi ebandleni ahunga ukudukisa ibandla. So into ekhona leyo, into eyenzekile esingayifundiseli. So njengamanje impisi seziqalile ziyalifuna leli bandla. Kanti uNkulunkulu usemsebenzini. Kufanele ukwamukele ukuthi siphethe ingadlangadla yevangeli. Sizozondwa yibo bonke abamelene nokuthi uJesu Kristu uyinkosi. And baningi emhlabeni. Ngoba lithi izwi lenkosi baningi babiziwe kodwa bayingcosana abakhethiwe. Bayafisa ukufana nobaba uNzibande. Wawezwaphi igroup enabantu more than 7,000? Amagroup awu-10 fine, kodwa nabantu abangaphezulu ka-7,000. Bathule, baquiet. Kunokuthula, kunobunye. Sesinweba indlu saze sakhathala.
Kodwa-ke sikhathele nje, akakhathele umnikazi wevangeli, umnikazi wendlu usaqhubeka. Yazi ukuthi angiyazi lento ukuthi iqhamuka kuphi kanjani, ngoba ngisho abantu abathwele ngemithi, angithi kufuneka baze bakuthinte, kufuneka uze ufike kuma-premises abo ukuze kwenzeke izinto. Mina ngizihlalele la, nganithumelela umkhuleko, niyawusebenzisa niphile ngoba uyizwi likaNkulunkulu. Uhamba kanjani umuthi nezwi? Hawu, kodwa bakithi abantu baze bahlupheka. Mina ngiyanithiphisa nje, umphiko uKristu bakhona baningi, kusazokwenzeka okukhulu kunalokhu. Bambisisane nikufundile, ulibambisise izwi likaNkulunkulu, ulalelisise, umlalele umoya ongcwele, uyena ozokuhumushela izwi likaNkulunkulu. Kuyokusiza lokho. Ukhohle uvale indlebe kukho konke. Uthi uJesu, John chapter 16 verse 2, bayakunikhipha emasinagogeni. Yebo, siyeza isikhathi sokuba lowo onibulalayo uyokuthi ukhonze uNkulunkulu. So-ke thina siyamazi uNkulunkulu esimkhonzayo, uhambisana nezwi lakhe, akaliphikisi izwi lakhe, akaliphikisi. So ukuba kude kukalayini akulutho, ngoba yena uthe uma usune-appointment akuyona yakho noBaba uNsibande, eyakho naye, ngoba umgibela uBaba uNsibande. So uma uqala ubhala uyawenza umsebenzi, uyakuphendula. So indaba ye-queue ifanele ukuba khona. Yini izoba inkinga i-queue kaNkulunkulu eyenziwe uBaba uNsibande? Ngoba abantu abanayo i-queue yenyanga, abanye balala khona, efuna ukuvuka abone inyanga ayobamba ulayini. Hhayi, abanankinga nalowo layini, abanankinga nolayini wasebhenki, hhayi abanankinga, kodwa banenkinga nalo kaNkulunkulu ongafani nalabo layini, ngoba usizakala immediately. Une-appointment, uqala ubhala phansi, uthule. Niyabezwa bayafakaza nje. Aniwalalela la ma-VN enginithumelela wona uma nginibhukhela, ngoba ila ngiqoqa khona ubufakazi. So ngithi uma ngilalela sengibona into le izosiza, ngithathe ngibeke eceleni, izothola abantu ababhukhayo. Mhlawumbe ufuna ngelinye ilanga ngoba abanye kade bagcina ukubhukha, ke nginifakele nje onke ama-VN atholwa abantu ababhukhayo, nizwe ukuthi bathini abantu ngenkonzo yokuvuma izono. Bathini nje abantu ngenkonzo yokuvuma izono? Bayasinda. Kuzokhuluma abantu abangakwazi nokusindisa abantu ngoba abantu basindiswa uJesu. Kuzokhuluma abantu abangenalo nebandla ngoba vele ibandla likaJesu. Bafowethu, ake sibambaneni, siqineni. Hhayi, mina ngiqinile, ngiyabonga bonke abazalwane abangithumela amavesi bangiqinisa. Ngiyabonga, uNkulunkulu anibusise. Ngiwabhalile nje somewhere eceleni, ngizolokhu ngirifeya kuwo, amanye awo uNkulunkulu awasebenzisa engiqinisa, njengoba ngake ngasho ukuthi ngake ngahlaseleka, umsebenzi usanda ukuqalwa, ngahlaselwa left, right and center. Bangiduduza abantwana bakaNkulunkulu, ngaqina. Hhayi, ngiqinile, ningasabi, ngiqinile ngenxa yemikhuleko yenu. Asiyeni phambili. Ivangeli esiliphethe liyashisa, selishisa umhlaba wonke njengamanje, lishisa iSouth Africa yonke njengamanje. Ayatatazela amasosha kaSathane njengamanje, hhayi, ayatatazela. Mina nje ngibonga uNkulunkulu ungiseyivile, hhayi uvele athi ngingalaleli. Khona-ke nabo basaqhubeka bangithumela amavidiyo, angiwazi dawani. Kuvele kwathiwa ngingayivuli, ngingayilaleli, ngayidlulela-ke ngayiyeka. Ngiyambonga nje uNkulunkulu okhulumayo, uNkulunkulu onginakile. Ngibonga nonke njengamasosha esibambisene nayo emsebenzini wenkosi. Nonke ningamasosha, uma ngithi amasosha angisho abefundisi, ngisho wena nawe, nonke ngiyabonga eningithwele ngomkhuleko, enisithwele nomama, nathi sinithwele siyanikhulekela. Asibambaneni, uyakwazi okukusizile. Kuzokhuluma umuntu ongazange aze akusize, akaze akaze akusize ngalutho. Uzohlaba wena usizo ulitholile, usizo uyalibona, uyambona lo Nkulunkulu enza imanga. Bafowethu, ake sithandaneni, sibe munye. Izwi esilitholayo laphaya kuJohane ithi iNkosi uJesu masibe munye. Ake ngiphinde ngilifunde. Salifunda, sikhuluma kakhulu ngomphiko uKristu sithumelene nobunye. John chapter 17
Ngizoqala ukufunda ku-13 ngiyogcina ku-26. Ngicabanga ukuthi emva kwalokho ngizobe sengiyakhuleka. Angizufunda ngisheshise, kodwa ngizama ukuthi kusinke in, kungene engqondweni nikuzwe ukuthi uJesu usithanda kanjani isikhulekela. Verse 13, John 17, uthi uJesu, sengiza kuwe kaloku, ngikhuluma lokhu ezweni, ukuba babe nokuthokoza kwami kugcwale kubo. Yazi ukuthi ngithokozile mina. Ucanda ngithokozile ngamanga, ngithokozile, kugcwele futhi ukuthokoza. Verse 14, mina ngibanikile izwi lakho, izwe labazonda. Nakho, hawe manje bengazi yazi ukuthi ngifunda ngiyaphi. Izwi lenza sizondwe. Yabona ikhaya lezwi ilona kanye lenza sizondwe. Uthi uJesu, verse 14, John 17, mina ngibanikile izwi lakho, izwe labazonda, ukuba bengesiba bezwe, njengalokhu nami angisiyo wezwe. Verse 15 ngiyaxolisa. Angiceli ukuba ubasuse ezweni, kepha ngicela ukuba ubalonde kokubi. That is the prayer, umkhuleko esawuthandazela uNkulunkulu, uJesu ngiyaxolisa. Wathi ukhuleka ukuthi silondwe singasuswa ezweni. Asizususwa ey'nkingeni bafowethu, asizukususwa ey'lingweni, but sizolondwa. Awu ngoba uyasilonda. Hayi. Uthi angiceleli ukuba ubasuse ezweni, kepha ngicela ukuba ubalonde kokubi. Verse 16, abasiba bezwe, njengalokhu nami angisiyo wezwe. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Ngendlela elikhulunywa ngayo iqiniso ekhaya lezwi, liyasingcwelisa. Uyasokola uSathane, uphatheka kabi, ngoba usithola singcwele, singcweliswe ngezwi. Verse number 18, njengalokhu wangithumela ezweni, nami ngibathumela ezweni. Yezwa-ke, sithunyiwe ezweni bafowethu, kodwa sizozondwa. Sizondelwa ini? Izwi. Ngoba sisekuphi? Sisekhaya lezwi. Nansi into esizondelwa yona, sizondela izwi. Njengalokhu wangithumela ezweni, nami ngibathumela ezweni. Verse 19, ngiyazingcwelisa ngenxa yabo, ukuba bangcweliswe nabo ngeqiniso. Awusingcwele, singcwelisiwe. Singcweliswe ngeqiniso, singcweliswe ngezwi. Verse 20, angiceleli laba bodwa, kepha nalaba abakholwa yimi ngezwi labo. Ngathi wayikhulekela yena nabafundi bakhe nabakholwayo. Usethi-ke manje akaceleli labafundi abaphambi kwakhe kuphela, nabayokholwa ngezwi labafundi. Yayizwa loo nto le? Angithi masifunda nje, masifunda incwadi kaJohane, izwi lomfundi uJohane leli, ubhala izinto ezenzeka ehamba noJesu. Uma uye encwadini yabaseFilipi, Kolose, Thessalonike nazo zonke zikaPawulu, sikholwa ngezwi elibekwe uMoya oNgcwele kuPawulu wayeseyalibhala. So ilokho ayikukhulekela uJesu. Uthi, ngiyazingcwelisa ngenxa yabo, ukuba bangcweliswe nabo ngeqiniso. Angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo. Nawe kusuyangena lapho, ukholiwe uJesu ngezwi eliphume emlonyeni wami. Uyawubona lo mkhuleko ukuthi umude awumi indawo. Nawe uNkulunkulu ekubiza ume epulpiti, bayokholwa ngezwi elibekwe uJesu emlonyeni wakho. Iwona mkhuleko esawukhulekelwa lo. Asiqhubeke nawo. Phinde verse 20, angiceleli laba bodwa, kepha nalaba abakholwa yimi ngezwi lawo, ukuba bonke babe munye, njengalokhu wena babukimi, nami ngikuwe, kuba nabo babe kithina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Ngiyabonga, ngizwile abantu befakaza besho ubunye nothando olukhona entabeni yendlu kaJehova ezinkonzweni abebekuzona. Omunye uzowabeka wathi ngisho uhlezi eduze kumuntu ongamazi, vele kube ngathi kade nazana naye. Yini na? Umkhuleko weNkosi yethu uJesu yasikhulekela wona ukuthi sibe munye, njengoba nayo imunye noYise, ukuze izwe likholwe ukuthi yena uthunyiwe. So ubunye esibonile enkonzweni, and lishayiwe leli dimoni ebelisixabanisa, alishayiwe. Ngingazi-ke noma baripothile-ke kuMama Maseko, mhlawumbe seberipothile kuMama Maseko, mina angazi.
phela sithe akusalethwa lutho kini, kodwa mina ngokwami nje lishayiwe leli dimoni. Siyambonga uNkulunkulu usipripheyile ngalezi iy'nkonzo, esipriphela lesi sikhathi. Verse 22, nenkazimulo ongiphe yona ngiyiphile bona ukuze babe munye njengalokhu thina simunye. Inkazimulo kaJesu eyenza sibe munye. Inkazimulo kaJesu eyenza nibone uthando lwasentabeni, ngoba siphila izwi, usinikezile uthando. Lokhu esikwenzayo sikunikwa uyena, uyasisebenza ngomoya wakhe onjani? Ongcwele. Nenkazimulo ongiphe yona ngiyiphe bona ukuze babe munye njengalokhu thina simunye. Verse number 23, mina kubona nawe kimina kuba bapheleliswe ebunyeni, uzizwe lazi ukuba wena ungithumile wabathanda njengalokhu ungithandile. Ake sibheke, uthi mina kubona, yena uJesu kithina, nawe Baba kimina, esho uJesu, ukuba bapheleliswe ebunyeni. So uma thina uJesu ekithi noNkulunkulu ekuJesu, sizopheleliswa ebunyeni, ukuzizwe lazi ukuba wena Baba ungithumile, usho njalo uJesu. Umthumele ukuthi wasithanda njengalokhu ethanda uJesu. Sithandiwe bafowethu uNkulunkulu njengoba ethande indodana yakhe, usithandile nathi. Verse 24, Baba, ngithanda ukuba labo ngiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona, ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona ngokuba wangithanda kungakasekelizwe. Yabona-ke siyaqala-ke le ukukhombisa ukuthi akubona bonke. Baba, ngithanda ukuba labo ngiphe bona kukhona ubaba angamphanga bona. Yibo phela laba benza izinto eziphambene nezwi. Yibo laba abasihlaselayo. Yibo laba abalwa nathi. Kanti ababoni ukuthi abalwi nathi, balwa nomnikazi wenkonzo. Bese bethi bathunywe uyena, bethi bambulelwe uyena. Awe bakithi, kwaze kwanzima ukuphila. Yabona uSathane uma esekubambile uvela kudida ingqondo nje. Ivele idideke nje. Nento esobala engabonwa ingane encane, uvele ungayiboni wena. Ubunjani? Ubanjiwe, wakhishwa amehlo. Njengobani? NjengoSamsoni. Baba, ngithanda ukuba labo ongiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona, ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona ngokuba wangithanda kungakasekelizwe. Nathi kusho njalo, lisho njalo, wasithanda lingakasekelizwe, wasiloba encwadini yakhe yokuphila lingakasekelizwe. uJesu eyiwundlu wahlatshwa lingakasekelizwe. uNkulunkulu uzenza izinto zakhe izwe lingakasekelizwe. Yabo njengamanje, every puzzle just falls into place. Kuyayingenela nje, kade kwahlelwa, kuyazenzekela. Ngiyadabuka ngoba khona abagcwalisa izwi, khona abagcwalisa okwenzeka emaphakadeni. Uzombona umuntu ephuma ekhaya lezwi, kanti uphuma ngoba waphuma emaphakadeni, yikho ephuma manje ugcwalisa into eyenzeka. Kwaze kwabuhlungu lokho. Uzombona umuntu esihlasele, kanti wasihlasela emaphakadeni, kubekiwe kuye. Angithi usho njalo uJesu ngoJohane uMbhapatisi, uxolo ngoJuda Iskariyothi. Uthi, iyamuka indodana yomuntu njengokulotshiweyo, kodwa maye kuloyo ekhashelwa ngaye. Ngabe kungcono ukuba akazange azalwe. Hawu, azanzima la magama. Nkosi Jesu, ngani wazalwa? Wazalelwa kona ukukukhaphela. Kodwa uthi ngabe kungcono bazange azalwe. Ngoba uyazi wena wakukhaphela nini? Emaphakadeni, umhlaba ungakasekelwa. Ngiyadabuka. Bengingafisa uma ngilaba bantu balingise amadoda aseNiniva, bakhalele ukuthi uNkulunkulu abashintshe bangene embusweni wezulu ngoba bawudalelwe. Uthi-ke, verse 25, Baba olungileyo, izwi alikwazanga, kepha mina ngikwazile, nalaba bazile ukuthi ungithumile. Ngibazisile igama lakho, ngiza kubazisa lona ukuba uthando ongithande ngalo lube kubo nami ngibe kubo. Yabona, uthi usazisile igama ukuze sibe nothando. Yazi, uJesu Kristu oyinkosi igama elenza sibe njani? Nothando.
Uma ungakwazi ukuthi uJesu Kristu inkosi ngeke ube nalo uthando. Ake ngiphinde uverse 25 no-26 sengathi anuzwanga. Baba olungileyo izwe alikwazanga, kepha mina ngikwazile. Nalaba bazile ukuba ungithumile. Verse 26, ngibazisile igama lakho. Elithini? uJesu Kristu inkosi. Ngiza kubazisa lona ukuba uthando ongithande ngalo lube kubo, nami ngibe kubo. Hawu siboshwe igama. Libize, liphathe, lizokusiza. Hayi liphathe lizokusiza. Abesethini laphaya ku-1 John chapter 2 verse 18 and 19, bantwanyana sekuyisikhathi sokugcina, njengalokhu nezwa ukuthi umphiko uKristu uyeza, nakalokhu sekukhona abaphika uKristu abaningi, ngalokhu siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Verse 19, baphuma kithi, kodwa babengesibo abakithi, ngokuba uma bebengabakithi, bebeyakuhlala nathi, kodwa baphuma ukuze babonakaliswe ukuthi bonke abasibo abakithi. Yikho bephuma nje ekhaya lezwi. Babonakalisa abasibo abakithi. So asihlaleni thina basekhaya ezulwini. Asihlaleni. Ngenxa yalokhu kuhlaseleka omunye umzalwane bengixoxela ukuthi uze wakhuleka ngoba inyoka isendlini. Abanye babo bala ngaphakathi. Ibona labadedela information esihlaselwa ngayo. Yingakho uJesu wathi akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjaneni. Esho abantu abangebona bombuso, kuJesu banjengezinja. So-ke uma kunjalo uthi akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjaneni. Naw ubala ngaphakathi uthi-ke lo mzalwane uze wakhuleka. Wathi Nkosi ngicela ubakhiphe. Wathi babuthe wena ungaphatheka uma bephuma. Mina engikhulekile. Ngathi abaphume bonke abangebona becebo likaNkulunkulu. Ngoba yibo laba abadedela information. Yibo laba abathi uma bephuma bese behlasela ngoba sebene-information yangaphakathi. Hayi mina-ke anginandaba nalutho. Ngoba ohambayo uhamba usenenxeba. Ngithi nje mina 1 John chapter 2, 18 and 19. Bantwanyana sekuyisikhathi sokugcina. Njengalokhu nezwa ukuthi umphiko uKristu uyeza, nakalokhu sekukhona abaphika uKristu abaningi. Ngalokho siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Verse 19, baphuma kithi, kodwa bebengesibo abakithi. Ngokuba uma bebengabakithi, bebeyohlala nathi. Kodwa baphuma ukuze babonakaliswe ukuthi bonke abasibo abakithi. 1 John chapter 4 verse 1. Bathandekayo, maningakholwa yibo bonke omoya, kepha hlolani omoya ukuthi bangabakaNkulunkulu yini, ngokuba baningi abaprofeti bamanga abaphumile ezweni. Verse 2. Yazini umoya kaNkulunkulu ngalokhu. Bonke omoya abavuma ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni bangabakaNkulunkulu. Lowo umoya ongamvuma uJesu akasiyo kaNkulunkulu. Lowo ngomphika uKristu enizwe ngayo ukuthi uyeza, nakalokhu usefikile ezweni. Umuntu olwa nathi masithi uJesu Kristu inkosi, ungumphika uKristu, kusho izwi. Hayi khona, kusho izwi. Sithi kuverse 4, ningabakaNkulunkulu nina bantwanyana, nibahlulile ngokuba lowo kini mkhulu kunayo sezweni. Bona bangabezwe, ngalokhu bakhuluma okwezwe, nezwe liyabezwa. Thina singabakaNkulunkulu, omaziyo uNkulunkulu uyasizwa, ongesiyo kaNkulunkulu akasizwa. Ngalokho siyamazi umoya weqiniso nomoya wokuduka. Asiguqe sikhuleke. Baba ngcwele, baba olungileyo, siyabonga. Dumo lonke silinikeza wena. Busisa-ke Nkosi lona loyo olalela lenkonzo. Busisa umqinise. Busisa abaletha abazalwane ekhaya lezwi. Busisa Nkosi lona loyo nemindeni yabo babiyele ubagcine. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa. Ubaba uNsibande uyavalelisa ukuthi uJesu Kristu inkosi.